ngokuhamba isikhathi ngase-ke ngiyabona ukuthi cha angimane ngize ngizomveza ekhaya u-anti amazi. Ngangibonga ukuthi cha la impela ngimtholile futhi ayekho umuntu oyophinde ngimthole unjengaye. uNtando is such a loving guy, unothando oluningi, very romantic. I was studying because ngangizoba ne-test. Uma ngingena ku-WhatsApp sengithatha i-break from ukufunda and then ngabona i-status sakhe ke waposta umalume wakhe. Wase wabhala i-caption lapha wathi u-uncle ucebisa. Ngiyaqala ngiyambuza akafuna ukungitshela iqiniso. Kahle kahle angibanga nakho emqondweni ukuthi lento ingahamba ibe ingozi noma thini sifake enkingeni. Ngaze ngabona ukuthi kusho ngathi sengimbangela isicefe ngayo yonke lento le. Yilapho engadecide nami khona ukuthi hayi angithukumiyekela kancane. I was so confused ukuthi why engangitshelanga iqiniso from the get go.